Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fixed Channel Film here. Please subscribe before the end of the video if returning. Thank you for love and support. I appreciate you. Tsanani Simbo siyaxoxa nje. Indaba yakhe ingeyimoto. uSibindi noLwandle bathola imoto. uSneh wangayithola. Asixoxeni guys. uSneh uyayideserve imoto. Sisesidini lakhe uSneh. uSneh sisuke naye lapha kuzingane zesithembu esekhuluma ngoshintsho nabangani bakhe beze bese Sneh sisizeke ukuthi sikwazi ukudefend ngokuthi wena ube noshintsho wenza ushintsho. Wenze njani uSneh mase sibuya ku season 7? Hayi. Wenze njani uSneh ngoba umamkhulu ukhona and ukuba khona kukamamkhulu ila ethola khona ithuba lokuthi ashintshe impilo yakhe ngoba umamkhulu usesayidini lakhe. Yena umamkhulu naye uzohamba akhathale ngoba usemnikezile amathuba amaningi. Mayefuna usizo olungaphezulu washo uSneh ukuthi umamkhulu ayikho into ayicela angayitholi, ngisho imali uyazama. uSneh ufunani? Angisho ukuthi la nizobhulisha uSneh noma nizo-attack siyaxoxa. Ufunani uSneh? Umayeni une-fashion collection and iy'ngubo ey'laphayana ukhona usazi kaSneh. Ezinye izinto angazenza ngoba kubo kunohlobo oluhlukahlukene lamabhizinisi. Indlu unayo, ukhululekile ukuthi ayihlalele endlini, ahlale ngokukhululeka, ayiphekele into afisa ukuyipheka. Ubaba wakhe uthi uyamnika imali every month. Yona le moto kuba ubeyithola ubengeke aze ayinikeze kwale boyfriend yakhe. Akuthole le boyfriend isatshiswe ukuze uSneh ezobuya ekhaya aqale impilo entsha. Akuthole le boyfriend ishawa. Hayibo. Ngiyayidlalela igazi ngibuye ngiyidlalele kodwa angidlali uSneh ufunani. Ufunani uSneh? Umamkhulu ukhona. Umamkhulu yena muntu othi uyakwazi ukukhuluma naye, yena muntu ovula izandla nosayivulile izandla manje. Ekugcineni umamkhulu uzoyivala izandla masethini ngoba phela ugogo usemdala. Ezinye izinto mhlawumbe ugogo ngiyakwazi ukumsiza ngazo. Umamkhulu ke eyakhe inhliziyo yinde ngathi ayifani nekababa wakhe ngoba nangu ubaba wakhe ngisho ku-social media uyalwa nabantu mabembuza ukuthi uSneh kanjani. Umamkhulu wamlandela eyomfuna la eyomfuna khona. Sambona emile nemoto wamthola. Wamnika indlu ukuthi khululeka-ke Sneh. Wathi uSneh ufuna ilicense. Asazi noma ilicense usenayo. Khona manje angifuqa mamanga. Uyazwela khona ukuthi phela iy'ngane zakubo ezithola izinto ey'nkulu yena uyasala kodwa yena wenze njani-ke ngaye? Nakhona nje iy'ngane zakhe zizophatheka kanjani njalo uma kukhulunywa ngoSneh akukhulunywa izinto ezinhle ngoba ngicabanga ukuthi iy'ngane ziyayibuka ishow. Kodwa uSneh ufunani? weSneh hhayi Sithando, mina ngiyafuna ukukudifenda 100% kodwa uhlale phansi uy'buze ukuthi ufunani. Ngeke kuleya season ade sibe kuzingane zesithembu ade ukhuluma ngoshintsho manje futhi akasekho endlini. Akasho ngani mayehamba ngoba iyingozi kwayona leyo nto ukuthi uhambe ekhaya ungasho ukuthi uyaphi. Kuze kujwayeleke futhi ukuthi uyahamba awusho ngoba uzoba nenkinga kuthiwe kanti uyihambele iy'ndawo zakhe. Yena lo mfana owaphi eshawa? Hayi guys. Yo. Manje nje sekuzovele kuthiwa ingane yami selekule ihluphayo ufuna uSneh kuhlale kushiwo njalo. Ngiyayibona inkinga leya nase sifuna ukuthi ilungiseke futhi kudilwe naye ngendlela right kodwa ufunani uSneh? Othando bazophatheka kanjani njalo uma wabo kukhulunywa nje makukhulunywa ngaye izinto ezinegative. Hawu uSneh. Hhayi eyemoto bafethu sesingalwa ngoba silwa kodwa nani niyabona ukuthi usaphuma endlini ashiya angabashanga amabhodwe ahambe. Le moto le mayithola izohlala kuba usho ukuthi izothathwa wuye lo mfana ongacabanga ukuthi uSneh naye fanele impilo yakhe ayiqoqa abone ukuthi wenze njani. Hayi.
Angakhulumi kakhulu niyobuya seningihlasela nami, kodwa nazi ukuthi-ke mina ngisesayidini lakhe. Kodwa okubalulekile ukuthi akayishintshe impilo yakhe naye. Impilo yakhe akayifunele okungcono, engasenzeli yena futhi enzele ney'ngane zakhe. Khona enye ingane nje engangayibona ku-TikTok, kuyividiyo. Ibuhlungu leya vidiyo kodwa abanye bayibona ihlekisa. Uma wale ngane uzoya esikoleni, kwakubizwa abazali. Le ngane ithi nje ayifuni izolova esikoleni uma wayo mayeya esikoleni. Sasabona-ke kwividiyo ukuthi kwakumayelana nani okwakushoyo ingane. Yena wathi, hey, ungangisanganeli, ngiyahamba lapho ngiya esikoleni ngiyaya. Yathi ingane ngeke nje ize esikoleni makuye uma wayo. Nawe ungayibamba lento ukuthi imayelana nani. Noma-ke ongayibambi lo mama masembheka ngathi uphuza kakhulu ngoba nakuleya vidiyo asimbona nje ukuthi hayi weqisile ukuphuza. Ingane sibona shuthi inamahloni ukuthi uzofika eyile ndlela owayeyiyona. Hayi bosini, yazi kenza ufuna ukuba yilolu hlobo lwey'ngane ekuthiwa kubo kunemali kodwa mbukeni. Hayi sine, mina angifuni nanokuthi abantu bekhulume kabi ngawe ku-social media, kodwa awenze kangcono sisi. Ukuze nabantu bazokhuluma izinto ey'positive ngoba abanye bayasiza. Khona nje sebesizakele ukuthi hhawu uyabuya-ke isizini sebebheka uSineya baze bambiza ngokuthi usithuphethu. Akukho-ke kuhle lokho. Kodwa ufunani uSineya? Yo, engake ibanjwe kanye nalo mfana eshawa. Ngiyazi ukuthi engikhuluma iyabheda. Ukubona kodwa umuntu omfisela isikebhe yilo mfana yaSineya. Ngoba phela manje le nto eyenziwe uSineya ibuya ngapha ey'nganeni zakhe ngoba iy'ngane zilobe ziyalubuka uthando nesithembu. Sezwa laphaya kule uMangabe ehamba. Kade uMangabe ethe kwaqalwa iy'nkulumo phambi kwey'ngane wathi uMseleko vele zizobuka nje ku-TV. Hawu Sineya, hhayi. Angithandi ukukhuluma kabi ngawe kodwa nje hawu, hhayi angisazi. Amabhizinisi akhona iy'ndawo zonke. Ngapha-ke kumayeni ngabe uyamodela ugqoke iy'ngubo. Abambe leyo mali ayibambayo. Uma ngabe unelo imaqaqa laphaya, ngabe nakhona khona akwenzayo. Ayibambele imadlana. Manje nje hayi. Ayibonakale le boyfriend lena ilungiswe yona, ishawe yona ngoba shuthi yilo mfana ofuna imali kaMseleko. Ulandele ukuthi ubaba wakho usomabhizinisi, yena-ke uSineya ufuna uthando. Akushawe lo mfana. Hambe ngingenaphi ey'ndabeni zabantu. Ngiyabonga guys, support, ngiyabonga, angiqedi, bye.